Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV. Idina ingane zakwethu, ngicela uma ukuthi uyafinyelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofoze subscribe, ulakhe bese uphawula ngemuva kwanazi iy'ndaba ey'shaqisayo. Ey'ndabeni ey'ngenayo, iy'ndaba ey'thinta insizwa umenzi umfo kaMabizela, okuyinsizwa eyaziwa kakhulu la endimeni kaMaskandi, okuyinsizwa yaseMnambithi edume kakhulu ngey'ngoma zayo ezimnandi kakhulu, kubalwa khona ingoma ethi usewazi wonke umzimba ka-My Friend, kuphinde kubalwe ingoma ethi wayengenalutho. Kanti-ke iy'ndaba ey'ngenayo, le nsizwa sekuvele iy'ndaba zokuthi ingene engozini yemoto izolo ebusuku. Lo mculi kaMaskandi-ke useveze iy'ndaba zokuthi ubonga amadlozi akubo kanye noNkulunkulu ngoba ukwazile ukuphuma ephila kule ngozi okubikwa ukuthi yenzeke ebusuku, nokuyila imoto abeyihamba ngayo igcine isilimala ngale ndlela okubonakala ngayo la esithombeni. Ngale nje ukukhuluma kakhulu-ke kwey'ngane zakwethu, ngakuthokozela ukuzwa ukuphawula kwakho kanye nokufisela lo mculi kaMaskandi umenzi umfo kaMabizela ukululama okuhle. Nathi-ke siwuNqambothi Media simfisela ngathi umenzi engalulama ngokukhulu ukushesha ukuze ezokwazi ukubuya endimeni yomculi kaMaskandi, eqhubeke ejabulise abantu nemisebenzi yakhe emihle ayenzayo uma ecula okanye ephefoma esiteji. Siyabonga.